Mina ngiyakuyeka. I've lost people, mfethu, even like angisahlana naye because of ivangeli, understand? Serious? Yeah. Why you have a problem with that man? Hey mfethu, ikucale ekuthandazeni, yabona, ngumuntu othandazayo ngabo ma 12 kumele ngithandaza. I need to intercede and intercession, yabona, kumele ngi-intercede. Bengithandaza ngithelwa nge-hofsot, ngithandaza ngamalimi, yabona, yabo rikamanta bilibisiyantu, yabona, mina ngithandaza but hey, ngiyathakatha, hey. Yebo. Kuningi mfethu, kuthiwa ngiba ngumsindo, kuningi mfethu. But kuningi. you were praying loud at night, man. Ah mfethu, njengoba futhi ngithatha izinto, mfethu, abashayeza ka-ex repo umphethe yaphuma. Usho, ah mfethu, into Mfethu, ngiyahlazwa mfethu, ngiyahlazwa. Nini yaphuma? I-air fry yaphuma. Mfethu, inhliziyo yami ibuhlungu, ithi, oh, hlek ngifelani ukuthi anginabazali mhlambe or yini, ngifelani. No, bro, it's like you know that Like ngifelani, bro. You know that, bro, it's painful, man. No, I don't wish even to my Yabona enemy. nje ukukhuluma so, mina I'm seeing you are lucky. I'm blessed. You are fortunate. Ayikho into eso mfethu. Bro, someone that you have a Mina, I'm child saying with and be this cruel, call other people to chase you out. He should just sit down with you and just have a conversation with you. Is honest and is No, ungangitshele ngihambe, simple. Mfethu hamba. Bengizohamba. Ungivuthela ama colleagues wakho uthi abo commander abo ntontoni. Hayi. And bona lawo maphoyisa nabo baneyindaba zabo, but they come to your house. Bro. Welcome to the Dobe Show. Of course, I go by the name Christmas. You already know I'm doing the best show, even James knows. Otherwise, on sound on camera, this thing is usual. I got my man James, and on my right, I got my man Kanda. I do one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, where have you been? Where have you been? Where have you been? Please subscribe, press the notification bell, as well as join the membership. Yeah, we are taking these kids to school with brand new shoes. It's going to be a brand new day. I love it. I love it. I love it. Thank you so much. But to those who contributed, we highly appreciate it. Highly, highly appreciate. Thank you, thank you, thank you so much. Remember, if you're doing this, you're changing people's lives. So thank you so much for donating. We highly appreciate it. Now we're done with shoes. We want, but if you want to donate more with shoes, please do. And if you want to donate for food parcels, please do. Let's give these families who don't have food, because there are people who really, you might open your fridge and see everything. There are people who, if they open their fridge, they don't see nothing, only water. So think about them. We want to give it to those. So please help us to make it happen. And I trust you, you will. Otherwise, James, how we all Ganda, we own grace. Yes, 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 yes. We are on grace. Yeah, it's hot today. Yeah, it's very hot, eh? It's God's time. Even if it's hot. Yeah, siyayiphusha leli vangeli. Siphethe uMr. Qayiqayi. Hallelujah. Namhlanje ushaya insenga, ushaya isudi. Ayingambona ngathi uyoshada. Ushaya isudi. Sibanga ngabogqoka kahle kakhulu madoda phela seniyasithinta manje. Yes, intimidate. Ah, mina sengifila njengehobo. Hayi ungathuki mntaka baba. As usual. Yes. Into zakho. Ayubulele inkalakatha. Hayi umusa kaNkulunkulu is the grace of God. Umusa nje. This gold stand for amaqiniso kaNkulunkulu, the truth of God. Then this red stand for igazi likaJesu, yabonela achitheke esiphambanweni. That single drop la inyakazisa umhlaba. Then this white is the purity, yabona ukuhlanzeka kaNkulunkulu. Simbonga uSimakade amabandla isiqalo nesiphetho. I'm a brother. Amen. You're looking amazing, man. Hayi umusa, inkazimulo kaNkulunkulu, umusa. And ngiyakubona ngeyipika manje ku TikTok. Yeah man, ngilihamba ivangeli. Ngithunyiwe phela. God said to me, spoke to me in a dream, athi Themba, hamba ushumayela ivangeli estradini, ngizobe nginawo. He said so. So yenza izinto zenzakale. It is him, it is not me. And man, this is a big task though. Yeah, it is a big task. Yeah, she iBhayibheli. Because some of people, like, you will lose people in your life because people don't believe in these things. They're like, hey, ufuna ukuhamba nespeaker, like umfazi ngathi ufuna ukuhamba nespeaker wena. Mina ngiyakuyeka. I've lost people mfethu, even like angisahlana naye because of ivangeli, understand? Serious? Yeah. Why you have a problem with that, man? Hey mfethu, Icala ekuthandazeni, yabona, ngumuntu othandazayo ngabo ma 12 kumele ngithandaza. I need to intercede and intercession, yabona, kumele ngi-intercede. Bengithandaza ngithela nge-hofsot, ngithandaza ngamalimi, yabona, yabo rikamanta bilibisiyantu, yabona, mina ngithandaza but hey, ngiyathakatha, hey. Yebo. Kuningi mfethu, kuthiwa ngiba ngumsindo, kuningi mfethu. But Kuningi. you were praying loud at night, man. Ah, was bengithandaza kahle man, ngithandaza kahle, but it's not here. Lithi iBhayibheli asili nenyama negazi, sila nababusi abasebumkhathini bakulelizwe lobumnyama, understand, the spiritual wickedness in heaven places. So they're using her because manje ngenze havoc in the spiritual realm, yabona, ngikhulula abafethu ababoshiwe elwandle, ababoshiwe entabeni. So they're using her, they're using my family, yabona. That's why athi uJesu othanda umfazi wakhe ungidlula mina or umntanakhe ungidlula mina is not worthy to follow me. So angikwazi uku-compromise ivangeli, you understand? I live for Christ, I die for Christ. It's just like that. It's just like that, man. Yes. Do you believe ukuthi maybe one day uzobona or uzomthola uJesu? Do maybe And she will regret, bro. No, maybe kumele sibuze kanje, uyamthandazela na ukuthi abe Yes, I did pray Abone. for him. Ngithandaza, ngiyathandaza for yena ukuthi abone vele, yabona, ukuthi uNkulunkulu amkhulule kulento leni embophile, yabona, because iyasho the book of Second Thessalonians chapter 3 verse 1 to 5, it says, "Pray for us, brethren, that the word of the Lord may run swiftly as it is with you, that the name of the Lord may be glorified, that we may be delivered from wicked men. Not all have faith, not all men have faith, but the Lord is faithful." Yabona, iyaqhubeka nje lithi chapter 5, who would guide you, who would direct you. Yeah, so umsebenzi wethu ukuthi bakhulekele abantu abakholwayo nabangakholwa. It is our job. Sivela sathanda sana, kumele sibakhulekele. Ya, ngiyakhuleka mfethu, because nami kuze ngithole insindiso, I believe someone prayed for me, someone intercede for me. Bengihlupha mfethu, ngikhandela umtshelo wakhe, ngidelela umamami, ngidakwa, ngifeba, ngenza yonke le nyaka nyaka le. Someone prayed for me, you understand? Namhlanje angiphuza, angifebi, angisabhemi, asamandla wami. Someone prayed for me, umusa kaNkulunkulu. It is the grace of God. uNkulunkulu ufuna wonke umuntu asindiswe. So who am I to choose ukuthi hayi, no, akame kancane? Whether ngiyathanda, ngithanda, I must pray for her. Injalo, bhuti wami. Okanye kuthela nge-half salt. Hey wena, bathi hey fitadla, kuthe half salt, umuntu athi, "Hey, angeke ulunge, ngeke ulunge, ngithakatha, angeke ulunge." Ya, ngeke ukhone. Ezethi lo muntu uyamthatha. Ah mfethu, athi ngithandaza ngamalimi, abanye bayathuka abantu when you pray with tongues, understand? When you interceding with tongues, uzothi hey, amademoni, kuningi kuningi mfethu, but hey, sibonga uNkulunkulu, sibonga umusa wakhe. Kuningi mfethu edlula kuzo. Mfethu, u-wrong. Awukwazi ukutshela Ah, sothini, umuntu mfethu? Uzofika isikhathi. Sofika isikhathi, somfikele isikhathi apha understand khona bona, yabona. Sofika isikhathi, yonke into inesikhathi. There's time for everything, yabona. And ngiyakholwa nokuthi ngisuke le isandla sikaNkuluNkulu, because God want, ufuna ukukhuluma nami uNkulunkulu. He want to talk to me. Ziningi izinto afuna ukungibonisa zona, izinto kumele ngizenze. So laphayana I'm disturbed. Yeah, kune distraction, that's what I wanted to Too much. So uzoku-isolate uNkulunkulu so that akazi ukukhuluma nawe. So did you plan to move out or it just happened? I didn't plan it, my brother. What happened? What happened, my brother? Kufike ama colleagues wakhe, she's a police, uyiphoyisa vele Ah, yena, yabona. ingane yomthetho. Uthi kufika abo commander, fika abo commander, wabona, bo captain, angazi. Wena wathandaza ngamathanga. Yeah. Ah, fike ngisiblomele mfethu, ngisiblomele, shithi bengakhulumisana naye. I think insuku bengakhulumisana naye because efethu kubhlungu ukuthi umuntu wena bhala case umtshela wena lanto abashumelayo, lanto bayenza umsebenzi wami. You understand? Uyamtshela umuntu lanto abayasho benza umsebenzi wami. Athi umuntu enye usasebenzi angeke mfethu, ah, yo la ngathi bangidubule ngebullet. Angichuzanga mfethu kushumayela, angichuzanga le ndlela lena. Ah, Understand? mana, Mfethu, mina bengakaqedi ngobufebe, qiniso lafuni bengaqedi ubufebe. Bumnandi, Mr Chris, bumnandi bufebe. Hey, isono simnandi mfethu, isono simnandi, kepha isono siwukufa. Bumnandi bufebe, thama, bumnandi, sikhuluma bumnandi bufebe, mara kuwukufa. The wages of sin is death. Umusa ngisindisiwe mfethu, understand? It is the grace of God, yabona. Kube buhlungu for mina amazwi akhulumayo. Athini? Athi uma uthi abantu abashumayelayo benza umsebenzi wakho. Athi nahamba usebenza. Hey, uthi angeke ungakasebenzi kuqala. Shuthi kumele kuqala ngisebenze kuqala. Uyabona? Beqala ngisebenze kuqala. Hey mfethu, hey. I went through a But lot, my brother. what was your plan in terms of, you have a kid, right? I have a child, yes. Yeah, sorry, a child. So like in terms of raising, because I know women, like they will look at you and like, "Hey, you have to contribute to your child." What were your planning around that? Mfethu, indlu kamama, ngithanda ukuthi indlami, indlu kamama ngihlala kuyo ngama room ayi2 indlu. So ngirentise ngayo, uyabona. So imali benzani, ngithenga ishebo, ngicover pin cover khona. Sometimes vele angikwazi ukuthi ngiyenze, nami angikwazi nokuzibhekela. Ngapha kumele ngilungise indlu, uyabona, but bengikhona ngiyayenza, ngiyamthengela, ngiyamenzela. I've been raising my child from birth, man. And From then how birth. many love your child? Too much. Ngiyamthanda umntanami. True, bro. Ngiyamthanda That one I mfethu. know, yeah. See, we even share a day, my brother. We were both born on the 4th of November. Nge-Wednesday, uzala Wednesday, nami ngizala Wednesday. Oh. Same day. Nami ngazala Wednesday ngiyi-2 zikaNovember. Aman. Yeah, nami ngazalwa Wednesday. No, mina I'm not lying, can check it No, out. I'm not. Mina ngazala Wednesday ngiyi-2 zikaNovember. So singama Wednesday. Yeah, man. Thina la ekhaya singama-November. Almost so. Cala mina ngiyi-2. And mina ngu-October. Cousin yami yabo. ayi-2 ngiyi-4. Gogo wami 7, my uncle iyi-9. Kuze kuyofika iyi-30. Khona indaba ngoNovember. Khona indaba nge-Wednesday futhi. Yeah, So wena mina Chris ngu-October. October. Shenga no. Ngeyingakhi kanti? Ngiyi-6. Eh, wena nami ngayi-6. No, mina ngiyi-2 ukuthi ngithi wena i-6. Wena. Oh, wena iyi-2. Mina iyi-2 November. Hey, sisondelene manje. So I'm ah bro, like why girls think like if you give your life to Christ, you are a loser, bro? Mfethu, le ndlela lena ayikho lula. Understand? Why? Because mongasebenzi kuba nzima to provide, you understand? You cannot provide. And like mamela, besiphile enye impilo. Besithenga amabhodlela, sithenga ama Jameson, sithenga ama bayibiza nje indlovu le, amarudle, understand? Kuthenga insangu, uyabona? Sabhema, saphuza kumnandi, but bhema mina kakhulu, saphuza. So mina I usually provide kube mnandi. So now I'm a child of God. Njengoba sengifethu angichoosanga uyekela utshwala, ngiyekelisiwe Chris. For 5 years ngibhizi ngikhonza. Mina ngikhonze 5 years ngibhizi ngikhonza. I think 5 years or 4 years or 3 years, angisakhumbuli. Belole ngifeba. Lokho lengiphuza, lokho lengibhema, understand? But bengifundiswe. Not knowing ukuthi kanti lo muntu okamoya uyakhula, yabona? Uyakhula, uyakhula. Ungihlukanisa nesono day by day, yangihlukanisa nesono. Ngafika lapho ke nesengumtshela ukuthi bheka baby, ayikabi. Ayikabi. Yabona manje ngiyathanda ukuphuza nawe, uthi ngiphuze nawe. But manje akusavumi. Like bokuba ngathi kunento emva kwami. Yabona, bengibhizi ngiyaphuza nebhiya isangeni kamnandi. Yabona, noma ngibhema kuba ngathi kunento engibhekile. I could see kunento engibhekile. So sengiba novalo. Yabona, like ichayile indaba yakho kunini. And so I have to tell him, mfethu wena qhubeka izinto oyenzayo. Yenza into oyenzayo, ngeke ngikuforce ngithi yekela utshwala, angina right ukuyisa utshwala. Nyekelisa uKristu. The Bible says simisebenzi sizandla zikaNkuluNkulu. Yabona, we are the works of the Lord. Kusebenza uNkulunkulu. uNkulunkulu mina ongekelisile. Asumuntu, asibandla. It is the Lord. Yabona? So nami angina right ukumekelisa. Khona vele bengathanda ulubhizi aphuza, mina ngaphuza, yabona? Khona bengathanda ngifuna ujeba. Phela umuntu nami, you understand? Kuba nohadla. You understand? But manje ngiyekelisiwe, I cannot do the same thing ayenzayo. I So you must think leave. that's where the problem started? Hey. Ya, acele lapho kakhulu. Cele lapho kakhulu. Yabona? Yena akholwa ngapha, inyawo lakho lingiyakholwa, yabona? Lukewarm Christian. Yeah, lukewarm Christian. Yeah, let's be honest, guys. It's hard for a man, kakhulu, a man, ukuthi indoda ihlale endlini ayiphuze, ayibhemi, ayijive, bese umfazi ayijive. It's very hard. Angeke nizenzwane. Yeah, no. Angeke nizenzwane, baba. Lithi iBhayibheli, a house that divided itself cannot stand together. Can two, phinde lithi, can two Walk together without ukuvumelana, they can't, kuba But nzima. Amantombazane wona azophinde ethi abafana aba-right abekho, but buka nangoThemba. But I have a question, Themba. Do you think ikhona mhlambe indlela abo maybe when you started this journey yokusindiswa, do you think maybe khona indlela, maybe angaze ibe kanje, indlela bongayenza ngayo different, maybe imedia kabe ngabona ukuthi yazini, or mhlawumbe indlela yokumkhombisa ukuthi yazini, asihambe siyithule endlela nayi indlela? Do you think khona maybe khona la uyimise khona or something? Eish, enye futhi mfethu into ehlukanisile wena mfethu. Eish. Use universal. Mina yabona ngilahlile universal. Sibe universal vele. Yabona, universal yesizini. I don't wanna lie to you. Universal yesizini. Yabona. But ukuya ke abafundisi, ke abafundisi bekhuluma nabadala mfethu. Bangi-invite, bangafuni ukuthi no, asisonto leli, asisonto eli right. Yabona. Ngaqala ngavakashela kwamanye amasonto and then ke ngayeka universal. Inkinga ibe kakhulu ekuyekeni universal ke, athi, "Hey, no, akwazi universal, umama wakho ukhulela khona." It doesn't mean umama wakho universal uthi li right. It's not right, it's a cult, my brother. Yabona, iqale lapha inkinga wena, my brother. I wanna lie to you. Yabona, enye into, hey, yazi mfethu, uNkulunkulu usibize thina isihole singabantu besilisa. Umuntu ongafuni ukuholwa kuba nzima, bhuti wami. Angithi manje the Ya, uphethe yonke vele, uyabona, yeah. It's dangerous when the woman Ya, yabona, leyo inkinga ke leyo having futhi more than you. Ya, abo umuntu ongasubmit kubuhlungu mfethu, umuntu angasubmit, angarespect. Mina into bengifuna i-respect ne-submission, that's all, that's all. Okunye sokubona, but what can we do? So you'll be like, "Hey wena, yenza ukuthi you will wash dishes and clean." And Bengiwasha ubonakala njengomuntu okhuthele, yazi. Bengiwasha mfethu izitsha, mfethu, bengiwasha izitsha, bengiklina mfethu, you understand, because vele ngiyi-one kusele mina, ngiyaklina, ngiyawasha, ngenza ne-washing, you understand. Ulanda umntwana. Ah, umntwana bengimlinda, bamletha nge-transport, yeah, because of the love of Uyamwashela. it, yeah, ngiyamwashela for the Washela love of washela it. Uba uThemba. Washela wonke umuntu, ngashela wonke umuntu, thando mfethu, ngikhona izwenzani. Nothing wrong mfethu. Zenza Mawukhona njani? uhleli. Zenza njani, mfethu? Ukhona vele ejaridini, kukhona. Naye sagcina angijwayele noma khona sokumele mina ngiwashe, ngikline futhi, yabona leyo lapho ke na bengizwisa ubuhlungu ukuthi noma khona sithi kumele kubheke mina ukuthi clean, but ngizoklina, ngizoyenzani? Yabona leyo futhi ingilimazile leyo. I won't lie to you. So yenzani mfethu, so yenzani? Uzothini? Nama I used to ungangiboni ngihleka. My ex. I used to. Ayikhulunywa nangegama kuthi ikhulunywa and ngiphinde. Hayi, ipoto ke mina ngiyathanda ukulishaya ipoto lona, hayi. Mina bengiteta nengane. Uyakhumbula kade ngihamba nengane kuma podcast. Ngihamba nengane kuma podcast, bro. It's kunzima. So I understand, bro. And I know how that thing makes you less of a man. Hey. It makes you less of a man. Ah mfethu, bese ngihlanya mfethu. Instead of ukuthi umuntu ndade yazi ajabula athi, "Yo, yazi mfethu, you very helpful. Like, thank you." Uma ubendlini ku right mfethu. Wendlini ku right, ingane uyabo yonke into right. Instead of umuntu wesifazane athi, "Yo mfethu, thank you." Ah, still sazokubuza ukuthi umsebenzi utholani. Ngeke uvele ubone angeke. It's not like awufuni. And it's not like, bro, ufu. Mfethu, ngiyufuna mfethu, bengufuna, bengi-apply left and right. UNkulunkulu mfethu, one of the prophetess athi, "Themba is not the enemy or you say," athi uNkulunkulu, "God wants your attention, he wants your attention." You understand? Ngizoyenzani mina mfethu? UNkulunkulu uyangifuna, ungifuna duze naye, you understand, ufuna ngenze imisebenzi yakhe. You know the problem. Into le yabo, mina angisakhoni ukuthandana nomuntu. Even noma ngithanda kakhulu ngiyathuka, then I will leave. Like, I would just, if ngijona intombazane ngibona ukuthi iyangithanda ngempela, I'm jumpy. I'm like, "Hey, awukhoni, you can't trust a woman again," because mhlawumbe ngasho into encane and akaqondile lento leyo wena ucabanga ukuthi uqonde yona. But into encane in passing, but you will remember where you from, like, hey, not Awukahili kahle kahle. Awukahili, it's a process, it's a process. Or ama-triggers ke. Yeah, because I'll be like, I'm one of the person who, like, it will tell me nothing. Like, I'm in a defensive mode because I went through to what I went through, but now I'm in a defensive mode. I'm like, if the woman can say, "Ungiwashela," we will not get along. Yeah, but like, ba, yabo. But when you notice, I see that, oh, it's because of, and now I'm like, "Hey, don't take me back." So I understand even the damage that got done. So yeah, man. So you will clean and makufika abangani bakho umphakeni. Ah, behlele. Usanele isitori samaphoyisa, kufika ama-brigadier. Oh. Ethanda indaba. No man, angithi la, bra, is a Christian church, so sifuna I know. ukuthi I siba khona abanye usuye wedwa Mfethu, yabona, bafike bangihlalise esofeni, yabona, bathi, "My brother, ay, sinenkinga," yabona. Obani sebenenkinga, Themba? Ah, iyo amaphoyisa labo, ucommander. I-community, Yeah, the whole police station isinenkinga, uzobona nje. Abo-commander, yabona, bathi ngiphathisa ikhanda, ngiphathisa inhloko mntana, abantu akwazi ukusebenza, into ezinjalo, yabona. So sebakhulumile babodwa bamaphoyisa, they've discussed among themselves. As a community. Yeah, so kumele ngihambe mina, bathi bazonginikeza imali yami back yamalobolo, bengakaqedi ilobolo, yabona. And futhi ukuya laphaya bengathanda ukuya lapha angakaqedi ilobolo. Kuningi nje okwenzekile, like inkosikazi wami ahlezi angihambela phambili yonke into, thenga indlu, yonke into ungihambela phambili, and lento lezi bezingilimaza enhliziyweni yami. Ah, mfethu. Yabona, hayi, anyway, impilo. So hayi, bangitshela ukuthi, "Ndoda, kumele uhambe manje, you must leave." So uzohamba nini? Ngithi, "Hayi, month end." It was phakathi my 15, so I think, yabo, my 15, so. Yena akakashoni kusuku? Awu, uthulile mfethu, bahlezi lapha, khuluma laba abanye, bayakhuluma bo brigadier, hayi, so bo captain or yini, ama commander, uthi yabo commander, ngazi. Hayi mfethu, ngitshela ukuthi kumele ngihambe, bathi ngimele ngihambe. Ngithi, "Hayi, mina ngizohamba month end." Bathi, "Awukwazi, kumele uhambe namhlanje." Ngithi, "Ngizohamba ngani? Ngizoyithola phi imali? Anginamali mina phela, bele ngimile month end, ngithola imali e-rent, nani nani," yabona. Bathi, "Hayi, no, fone," athi umunye une-van, ngimnikeza 450. Ngithi, "Hayi, mina ngingamali mina." Ngizama ukufonela abantu, ufonele omunye umfundisi, hhayi, umfundisi angabambi ifoni, une-van, ngicabanga ukuthi hayi, yena mhlawumbe angangilasha, angabambi ifoni. Hhayi, then ke bathini, ngizobanikeza month end, yabona, they say. So hayi, ngithatha into zami, ngithatha umbhedo. Yo, engasakufuni ngempela kodwa, mfethu. Ah mfethu, bobuhlungu mfethu, omunye ulala ngapha, omunye ulala ngapha, understand, asilali endaweni eyi-one. Besenjalo vele. Ya, besenjalo mfethu, kuningi okwenzekile mfethu, kuningi okwenzekile. I'll tell you ukuthi ampo futhi ngiyeka nensindiso, if wangasumusa kaNkuluNkulu, if wangasumusa, hayi, kube ngibuyelile mina, bengiyadawa, ngiyafeba, ngenza into nginsangweni, kube ngibuyelile empilweni yami, I will tell you. Hayi, ngithathe izinto engibothi angizozidinga, yabo, ngithathe umbhedo, ngishiye i-TV, ngithathe bathini, frying pan, ngithathe impahla, kunazinto eziningi, into ezingashiye brandfish, but nazo azisekho. Hayi, ngishiye neshebo, yabona. Ushishe, uthathe i-frying pan. Ya, ngiyayithatha i-frying pan, ngithatha i-frying pan futhi ngishishebo. Hayi, ngishilo, obvious kunomntwana kumele badle. Yabona, must mina ngithathe yonke into, yabona. Ah mfethu, njengoba futhi ngithatha izinto, mfethu, abashayeza ka-ex repo, umbhede yaphuma. Kusho, ah mfethu, into Mfethu, ngiyahlazwa mfethu, ngiyahlazwa. Nini yaphuma, i-air fryer yaphuma. Mfethu, inhliziyo yami ibuhlungu, ithi, "Oh, hlek ngifelani?" Uthi anginabazali mhlambe or yini, ngifelani? No, bra, it's like you know that Like ngifelani, mfethu? You know that, bra, is painful, man. No, I don't wish even to my Yabona enemy. nje ukukhuluma, so mina I'm seeing you are lucky. I'm blessed. You are fortunate. Ayikho into eso, mfethu. Bro, someone that you have a Mina, I'm child saying with and be this cruel, call other people to chase you out. He should just sit down with you and just have a conversation with you. Is honest and is No, okangitshele ngihambe, simple mfethu, hamba, bengizohamba. Ungivuthela ama colleagues wakho, uthi yabo commander, abontontoni, hayi. And bona lawo maphoyisa nabo baney'ndaba zabo, but they come to your house, bro. This is not allowed, bro. And it's not there, like they can't come, it's not even according law to the law which they can come, like all of them come to you and they treat you like that and they act like the ex-repo. They are not one. Mfethu, ngitshela noma sengihambile sengisekhaya, bengimamgabisile ngihambile. That time benginotebogo, you remember? Yeah, so bengaya le sekuthiwa ngithatha imitha yamanzi, kufuneka imitha yamanzi. Manje ngiyagwajiswa manje, ba re kae mitha ya metsi? Hey, ngithi yazi anginamitha, ngithatha ngamitha next. Ngize ngithi bhekani lapho, bhekani impahla zami lapho. Bathi hayi, kukhiwe. Ngithi ngifonela umuntu, mfethu, ngicela bavulele, babheke, bashevele kunjalo, awazama ukuthi bashenje kunjalo. Lo munye athi, ha ngwana ko gae never so akosokola, sokunama-threat lapho. Ngithi bafethu, mari ngenzeni ama-threat manje? Mara Ngenzeni? Mfethu, uzoyenzani imithi? Mfethu, mfowethu. Uzubona nje if usathane efuna ukukubinga, mfethu, ungayenzani imithi, mfethu? Because uthemba into ayithathe lapha i-frying pan nombhedo. Nombhedo ney'mpahla zami kuphela, naye frying pan leyo, ah, no way to find, ayikho. Bayilande. Ah, ayikho. Angathi mhlawumbe bangidilivele, bengineza ngithatha ispeaker, maybe bayishiye khona emotweni, bayibuyisele or ini. But anyway, impilo yaphambili, mfethu, ngikhohle into zasemuva, ngiyaphambili, mfethu. Please don't cry. Ah, ngeke ngikhale, mfethu. Nami ngizokhala 'cause nami I'm from there. Ngalimala, mona, Yabo. hayi. Yabo, nami ngalimala. So uma ukhala, so uma ngikhuluma nawe kanje ngiyahila, ngithi at least so man, that's bad. So bakuthatha kanjalo ngeve nje? Ya, bangishiya ke nendlini, bangishiya kanjalo, and nakhona impela ngisala khona iroom angaqedi, mfethu. Okay, in manje? Iroom ayithi ngibeka, ayithi kunabantu endlini phela, ngiqashise, ngikhumbule ngiqashise ngama-room ayi-two, but nginegaraji, igaraji angakaqedi, kusase-rough phansi, yabona, kusane-dust, umnyango awuvaleki, yenye into nje. But ngithe bengifika menge ngathi libusekile lakhe igama, Nkosi yami, bless his name. Zange ngifike ngikhombe, ngathi libusekile lakhe igama. And I said, "I bless the Lord." Ngalala nje lulu, ngilale for weeks ngingavaleki, you understand? Yeah, ngilala nje kahle futhi, but bengisebuhlungwini, I was in pain, I don't lie to you. I mean, I I could not believe ukuthi kwenzakalani, mfethu. Ungifela ukuthi ngihambe ngiyodakwa, ngihambe ngibheme, ngihambe ngiyofeba once, bokuningi banami, bokuningi, but isandla sikaNkulunkulu yiso besiphezu kwami, futhi namanje siphezu kwami, umusa, yabona. Asukuthi ngihlakaniphile or amandla ami, no, it is the grace of God. Ngihlezi ebungcweleni bakhe, ngihlezi enkazimulweni yakhe, ngihlezi ethembeni lakhe. Because what they think is easy, man. It's not easy, my brother. Kube buhlungu futhi. Was njalo ngithi every day ngeyi-4 ngithi share ilanga nomntanami, ngiyamlanda, singena mali eGrave City. If umntana wakho birthday, if Oh. I mean, if wena birthday yakho ungena mali eGrave City, so ngifonile, bathi ngize ngeyi-9. Hayi, ngithi ngikhulume naye kahle ukuthi ngizolanda umntwana, wavumelana. Bethi ngiyolanda umntwana, hawu, umntwana akekho lapho. Manje sengitshela ukuthi sengitshela into ey'ningi, wena Chris, hey, awenze next umntwana, and bengiplela ukuthi ngizothengela umntwana futhi ukudla. I was planning that ngihamba ngiyi-one. The word of the Lord says in the book of Psalm chapter 118 verse 24, "This is the day that the Lord has made. I shall rejoice in it." Ngathi angeke ngikwade, ngathi angeke ngizubuhlungu. Ngahamba ngayo-enjoy for the first nga-enjoya. You strong, Tim. Yeah. Ngangiyovele ngikhale sengidlala ngala ama-game. Mina I know myself. Angathi mase ngihleli kula ma-game engitrayisa ngivele ngikhale. Ah, mina nga-enjoy, ngahlangana nomunye uhamba ayi-one, intombazane, but azayi not umjolo, but was just having fun, that's all, ngendlela e-right. Kwaba mnandi, ah, nga-enjoya because it was the first time ngigibele imizwinki, ngigibele abo-Terror of Tower, abo-Anaconda, abontontoni, ah, because ngihlale ngithi ngihamba noWandile, so ngigibele iswandile nemizwinki enye, because amanye imizwinki angikwazi ukuyigibela because ngihlale nginowandile, uyabona. But I enjoy myself, I don't like to, I enjoy myself. Ngathi yo, kanti impilo inje, kanti kuyaphilwa, you understand? But on a good way, my friend, on a good way. Yeah, azange I know. funny things, no. No, okay. And do you think bozoyi-Gold Reef if yaphuma ngala? Yeah, bengizohamba nowandile, ngithi bengizohamba nomntanami, but bengeke ngi-enjoy the way ngi-enjoye ngakhona. Yes. That freedom I feel. That freedom yakuba one because Amara Vana, I can tell you now, mina from where I'm sitting, ngiyakutshela manje, I can already see it. Amen. Kuningi okuzayo. Amen, amen. Yeah, because Kuningi okuzayo. Bro, sometimes you have to be alone. For God to bless you. Mina, while I was in a relationship, this podcast was not doing good. But bad, Uganda will tell you. We used to go, oh, bruh, it was bad. Then I decided, which, you know what? Let me be alone. That's why I'm scared even now to have someone because I'm like, hey, I don't know. Maybe I'll bring someone who's wrong and things will Angeke yenze the way izinto zenzeka ngakhona, the vibe, the love. Yeah, so I'm trying to tell you ukuthi maybe it's the plan of God. Yeah, God will isolate you. Yeah, I and it understand does the that, bro. isolation. Uzoyisusa vele distraction. Especially meke kufuna, masike kufuna kahle kahle kahle. Uyabo ukuthi okay ngimtholile lo mara isasekhona le distraction. Athi ngisuse completely manje by force. And uma ekususa kukho mnandi because nami dog uma ngisusa force. Akakuncenge lokhu ethi kancane hey ngizokususa like nami ngathi the day ngiye kumama umntanami I remember the day ngaphume ngathi ngiyochama then uma ngibathatha impahla zami ngahamba. I was sleeping on the floor, on the floor, bro, with no bed, no nothing. Ale bro. Like, bro, umbhede ngawunika isponge ngasinikwa umastand ngingenayo into yokupheka ngafika mina ngenayo ngisisitsha ngishithi ispoon, but I was sleeping ngigeze ngihlale ngena TV ngena nix ngihlale kuma tiles ngikhale ngilale phezu kwesikhwama sami. Ebuhlungu mfethu. Bro, but God was like, "Hey, now it's time." Like the Bible says, He's a God of the broken heart. The book of Psalms, chapter 51, I think 17. Lithi izwi lakhe wena lithi wena uNkulunkulu wena simakade awusuyidelela inhliziyo ephukileyo nedabukileyo. The Lord is so near kulaba abanhliziyo abaphuka inhliziyo. He's near to them, very near to them. I was saying that. I was about to say that ukuthi when your heart is broken, your prayer is better. Amen. When For some reason uyakwazi ukuthandaza. For some reason your prayer Ukwazi ukuthandaza. now you feel ukuthi no, I prayed. But when you're happy, sometimes you will miss it. But when bro, your heart is broken, You're honest. You're you praying are honest. honest and Uthandaza bro, amaqiniso. and you can feel now ukuthi this thing is going straight to God and God will answer, bro. Because kwenzekeleni futhi njengoba ngiyi-one futhi some people that were helping me yabona ngenze ivideo ku-TikTok bafethu eyi ku-rough ngicela isandla nani nani into ezinjalo yabona, but there was no help, but only one guy owazama ngisende R50 yabona. But why you didn't call me, bro? Ayi mfethu angifuni ukuhlupha man mfethu Chris azi eish. And then, man, Kunzima yonke lento mayenzeka bowuza. Bengiza la that Yeah, day but I was It makes sense. It makes That sense day- ukuthi why But most of the time I will never let you Themba like go without me. Eh? Sengiyabona ukuthi bekahlala la. Oh, so why? Bekabhayisiseka. Bekahlala la. Yabona phela we used to ask ourselves no James Otawa. Uthi manje uzoshoot hayi uzothi somebody. Bro, you must tell me. But I like most of the time I'll give you money when you go back. Yeah, akubanzima. But I didn't know. But you can just bro, don't know. You must like you can. I'm not saying I have money or but you can tell. "Hey Chris," a lot of people does it. "Hey Chris, I don't have food, man. It's bad." I will think, "Ukuthi Themba doesn't have food." Nami, even if I have R300, I will give you R100. Hey, bro. Yabona. So you must talk, bro. But this thing that you're doing is great, and if you fail, the enemy will be happy. But God will ask you, ukuthi, but uChris wayekhona. Eish. You never. You I see? Never spoke. You never I spoke. never asked. So don't say you tried. Hey, angithi singama outer sibonisi. Ungabonisi baba singabi thina. No, mina ukuthi I will be like, "Hey me, bamba," but ngingacabanga ukuthi is going through what he went through. Kumele ukuthi abanye abantu they are going through that hey uyabonakala. Mina I will sleep, I can't even walk. Uyabona uthe beyangabonakali bekafika la abe bubbly uyahlala bubbly ngakhona asiza abantu bonke uze ucabange ukuthi this person is going through stuff bonke uze umcabange. Ah, mina ngiqinisa inkosi mfethu. Psalms, not Psalms, Ephesians 6. Ithi finally pray be strong in the Lord and in his might. Ngiqinisa inkosi mfethu. Hayi ukuthi amandla wami wena Mr Ganda. Yabona uNkulunkulu ongiqinisayo. And You said you got a job. Yeah, ngumsebenzi. Kufika kwami lapha ya, ha wena dlala wena. Kufika kwami lapha ya, ha kube isibusiso esikhulu. Kufika kwami, dala nje ngingayi endlini ngekhaya. Ngekhaya, yabona. Hayi, indaba yamadlozi, ngifuna ukutshela ngedlozi because abantu bathi idlozi, idlozi, sidlozi. Next it's the altar, it's the first altar that I used to pray there. Bengento ukuthi bengaye ekhaya, into zami zovuleka, into zami zolunga, ngizokwazi nokumuza uNkulunkulu, yabona. I always tell her ukuthi ngekhaya ngizobuya lana sengiqedezela ilobolo, because nalento ukuthi ngihlale nomuntu ongaqedezanga ilobolo, ukipita, mfethu. Is wrong. Yabona, it's wrong ukipita. Kumele ngiqedezele because ngiphume ngenye indlela onga shuthi sengizibathi vele uthenga indlu, yabona, into enjalo. Mina ngihambe ngiyohlala naye, kusho umamazala, mina ngihambe ngiyohlala naye, akwazi ukuhlala yedwa ngapha, ngiyabona vele ugesi bokungekho, i-brandfish bokuphume i-transformer, yabona. Nathi hayi, sivele ngihambe vele, yabona. Okay, njoba sengibuyile endlini, sengisendlini vele, ngiyathandaza, ngiyacela, ngiyakhuluma, ngiyamtshela ukuthi baba, angina next, ingixakile ngapha, abantu bafuna imali ukuthi babangiphevele, yabona. So umuntu akho mbhadala kancane kancane, benginganamali. Hey mfethu, hey mfethu, umuntu ufika ngembazo, ayimbazo yini kwenyele, yini kwenyele ipi. Hey mfethu, umuntu ufuna imali, mfethu, anginamali, zokunika imali yakho and imali yakhona ngisendile, ngimsendele ngazi i-Vodacom, khona umuntu ongisendele i-200, ngimsendele mahlulu ukuyikhipha lo muntu. Ngithi ngixakekile, ngiyakhala kuNkulunkulu, ngithi wena, ngithi ngitheni kwenye, oh, ithi iBhayibheli, the Lord shall provide, yabona. Ngiyakhala, ngiyakhala. After boma, I think 5 days or so, 5 days or so, kwenzakaleni? Someone came to my TikTok, athi uNkulunkulu ukhulume nami uthi ukunikeze lokhu, ukunikeze isinamba, bethi ngiyokhipha imali, is R1000, mfethu. Yo, evithi ngajabula, mfethu, ngawazi ukubhadala ngapha nangapha. Ngiyazi Nkosi yami, hayi, ukhona ngempela, ngempela ukhona vele, yabona. The Lord is with me, bro, the Lord is with me. uNkulunkulu ukhona, ngibonisa ukuthi mntanami, ungaphumi, ungahambi uyenze izinto ezidizi, ungahambi uyodaka, ungahambi uyofeba, nginawe, nginawe. So the job, how did you get a job, man? Ah, bengiseGold Reef City futhi. Onesacabanga uthola i-call on Sunday. Angeke ngisuthi bengaya eGold Reef City, was on a Sunday. Ngidlala imzwinki, ngisemzwinkini, ngirelaxile. Lo ntombazane bengihamba nayo uhambile wada e-toilet. Hayi, kungena ifoni. Bathi, "Are you speaking to Themba?" Ngathi, "Yes, it's Themba speaking." Yabona? But could you please come for an interview, dress professionally, here in Clearwater for fragrance position? Yabona? Ngathi, hey, What's fragrance position? Ah, kuthi sales consultant, thengisa ama perfume. Oh. Thengisa ama perfume. Yabona? Hawu, hey man, kanjalo nje. Hey, hayi, ngiyasmile. Hayi, ngithi alo wami umsebenzi. Akazi bafuna one Sunday. Sunday, I mean, bafuna during the week, not Sunday, not weekend. "Hey, can you come for an interview tomorrow?" Some of And you didn't apply? I did apply. I did apply this time. I did apply. Someone sent me email and I apply. Oh, okay. Yeah. Anginayo impahla ezokugcoka eziformal ukuthi ngiye la ku-interview. Ay, this guy ongitshela ngaye ukuthi uyangisiza. Angithanda ukuthi ngibize igama lakhe. Uyangisiza this guy kakhulu. Namanje uyonginikeza imali ukuthi ngize la, unginikeza imali ukuthi ngihambe ngishumayela ivangeli. Ngithi mfethu, ngicela mani, anginasicathulo. Ngidinga isicathulo, I think isicathulo nehembe. Angazi, wanginikeza imali ngayothenga, then ngaya interview. Hayi, they like I mean, me. Thanks to that guy. We really appreciate it. Hey. May the Lord bless him. Hey man, mfethu, kunini mfethu, sathi ngumthwalo, sathi ngumthwalo, ngikhathele mfethu. That's why nami ngihlule kuza kuwe. Ngiyahluka abantu ukuthi ngiphenduka umthwalo, angifuni kuba umthwalo mfethu. Understand? Ngifuna kuba umthwalo. Understand? Ngintandane, but ngintandane nekhaya ma. As long as yeah, now Ma uthi uJesu futhi angisanibiza intandane. Uthi uyonikeza umoya engcwele, umoya ongumduduzi. Athi angeke akhulume okwakhe, uyokhuluma okwami. Yabona? Ngiyabonga uNkulunkulu ngomoya engcwele. Because nami mfethu bengifuna, bengihamba ngifuna ukuthandiwa ngiyabo mama, ngiyabo baba. Ever since mina I've received Christ empilweni yami, mina nginokuphila mfethu. I even know the love of God. I've shared the testimony, ngithi uthando lukaNkulunkulu. What keeps me going ama encounter noNkulunkulu, yabona, ndiyaziveza ngakhona, into enza ukuthi ngalahli ukholo lwami, ndithi ngihlale noma kunzima, because I know faith alone is nothing, my brother. You need ama encounters ukuthi uyamazi umelusi wakho, uyamazi usimakade, you understand? Because there was a time, ngisathi ngizokutshela, there was a time kanda ngidine engikwatile mfethu, ngina 4 months ngingayitholi ngumuntu mfethu, ngumuntu nami mfethu, ngumuntu, ngikhiphile, understand, ngikhiphile, ngumuntu, ngina 4 months angiyitholi mfethu, ngikwatile, nginyanyile. Kufika umuntu ku WhatsApp yami randomly, so athi, "Hey babes, hey doll, hey." Ngibizwa ngabo base, ngibiza ngabo dola. Ngapha bangibiza ngabo dola. Bangibiza usiklayela. Usiklayela samuna. Oh. You understand? Been called by names, bro. Been called by names. But it's okay. It's life. It's life. Any names, bro? Yeah. But this person, yabona yo, ngithi akunomuntu mosi la. Hey, nayi inyama la. Ngilambile phela. Ngilambile mfethu. Ngisendlaleni 4 months, 5 months. Sendla ngishaya njalo umuntu uthi ushaya manje ushaya isandla, hey. Ongenamali kuthiwa uyakunuka kabi. Yazi yazi yazi. Yeah, chavo. Athi umuntu wakho ushe ini nini ama excuse nama excuse. Mfethu ama imishado eminingi they are suffering. Ngacanga ukuthi bajabulile abantu. Abanye balala ekamereni, umuntu ulala ekamereni, umuntu ulala edining room. Hey, ndoda. Kwenzakaleni? Hayi, yabona nawe manje ngithi hayi. Hayi mina wena indlela insindiso ngathi izoma kancane. Hayi. Angeke. Salamba so. Ah kunini ngiphila mfethu ngiyayilandelela mfethu ngiyalandelela but still ngiyasafara. Nkosikazi wami. Hayi, hayi man. Kunini? He. Kumele ngizimele ngimasturbate. Speak so high of her, like you say, hey, my wife Maula. Like I was like everything is alright. Mfethu everywhere mina I used to speak highly of her emsebenzini from Foschini, from Woolworths, from whoever I was working. I speak highly ngumenzela izinto futhi. You understand? Ngize ngizikhohle nami, ngenzela umntanami no naye inkosikazi. You understand? Because I love them, man. You understand? Into enginayo. Anginabazali, sengibona sengine family, ngiqala yami family. Yabona, I'm building my empire. Yabona? But life. So kwenzakalini mfethu with this person sichat sikhulume naye la ku WhatsApp. Mfethu gcine exchange na ama nudes pictures, you understand? Angisende into yakhe, ngisende into yami. Ha. Yeah. And uyayishootha now. Yeah, ngiyashuta nami. Ngiyashuta nami gcine elidise gcine ngenze ezinye izinto, yabona gcine ngiphuma endleleni. Yabona? Ngiphuma endleleni, angisekho endlini kaNkuluNkulu. Yabona? And mase ngempela angisathandazi futhi. Ngiba ngiyamazi God cannot be mocked. Angeke ngizothandaza ngapha ngenza amanyala. Ngiyamazi uNkulunkulu. Ngapha ubhizi namafoni. You understand? Ngishuta into yami ngihambisa umphako wami. Ngihambisa imiphako mina. You understand? Ngenza amanyala. Hayi. This lady athi uzongirequest. Ngitshela mina mina ngisebenzi mina. Athi uzongirequestela vele ngize le eSentini. Sunninghill. Yeah, I think Sunninghill somewhere. Athi ngizoza khona le uzongirequestela. Ngithola insango lapha endlini sengishida vele ngiyayibhedisa vele ngiyabuyela mina ngithimba nemthirogate welele ne ayijiki danki Soweto ngiyabuyela vele bayangazi ya ngithi hayi hayi seyishelile mfethu ngiyabuyela vele ngibalile ahlanya lela ukhanda lomtshelo wakhe ngito wrong i right you understand yeah sengishida hayi mfethu ngizwenzani ngizamile ukuba umuntu right ngizamile ukulunga ngizamile ngilandela indlela kaNkuluNkulu ngizamile so ngenze njani washo what must I do ngcono ngibuyele ngithole insango lapha endlini ngithole izolo athi uyazifihla ngithi uyabhema uyazifihla ngithole iwine hayi ngiyazi uyaphuza vele iwine phansi kombhede ngithatha iwine ngifake ifake phansi kombhede athi ngiyakhuluma mina ukuthi indaba yotshwala nani understand yeah which nami ngifakele ipressure somehow which I was wrong ngithatha iwine ngifake ifridge hayi ngibuyele vele ngiyodakwa ngiyobhema insango ngibe high ngiyaqala nje ngisho ngiplan amalanga ukuthi bekushaye 2 days ukuthi ngihambe ngile ukuthi ngiye Sunninghill ngihambe ngezinto ezibhedayo ngezinto ezingcwele into eziphuma endleleni ngihambe ngiyothenga ugwayi nerizla bengicithe ugwayi nerizla ngikhasha ngiceda ukukhasha ngibheme ngisabhe njengoba ngisabhema so yo and before that some prophets athi man of God I see an accident but let us pray I see an accident ne enye into esithu kwenzakaleni azange ngilale bese ngibhizi futhi nakuma Tinder you know Tinder yeah benyabuyela uthami shuthi ngishiganda ngisho ukuthi yabona if lo yangibhayizisa lo hayi azidume once yeah azidume once kuyafana ukuyikho yikho you understand sengishitshele kanjalo I told myself that once ngikhathele kwenzakalini mfethu ngiphuphe ngilale ngabo ma 7 ekseni ngilala ngibusuku bonke busy kuma Tinder ngibhizi download abo Badu ngiyazama lapha to go ngiyahlanganisa yonke inyanyaka le ngiyagoleka ukufana ama profile picture yeah you understand ngiyahlanganisa yonke into le hayi bhuti wami. Ngiphuphe ngaboma 7, ngiphupha fika ama-Russia, ngathi ngihamba nale ntombazane le, bafuna imali, athi nathi babuye shaya ihezi, hey kachelete wena, ikachelete, hey zifuna ukungibulala le outlets, zifuna ukungibulala. Hey, ngithuke. It was a warning ukuthi into engifuna ukuyenza vele, no, you understand? But I kept going. Okay, njengoba ngisho ukuthi ngiyabhema-ke mina, njengoba ngibhema, njengoba ngisabhema, ngizwe into ingibamba so, ithi, "Usure ngento ufuna ukuyenza? Usure ngento ufuna ukuyenza?" Ya, uNkulunkulu baba, the Bible says imisebenzi ezandla zakhe usasebenza kangaka ngami, sa-investe, so mina sethi ngiyayilahla le ndlela le ngenxa yokungathuli. Akangeni nokuthi angithuli. uNkulunkulu ufuna intando yakhe yenzeke, like it or not. Lithi iBhayibheli, ngabe njengoba sikuKristu, lithi iBhayibheli njengoba sikuKristu, uma sifeba sifebisa naye uKristu. So noma ngibhema, ngibhemisa naye, ngiyamphuzisa naye, you understand? uNkulunkulu akafuni, ufuna intando yakhe yenzeke, ufuna ifezeke intando yakhe. Kathi manje uNkulunkulu uthulile ukuthi uyabona impilo yami mak, you understand? So mfethu, you'll suffer for Christ. Christ suffered for us, he died for us. So you didn't go? Azange ngisaye mfethu. Uzoya kanjani mfethu? Yo, uzoya kanjani? He, hayi, bathi hayi insangu, ithi ah, ngeke uyazi into zakho kungekho kuNkulunkulu, ngeke uzazi. Ngeke uzazi, angeke. Oh, man, I'm sorry about your story, man. I thought, man, you're still with your wife. And, Ah, I'm not with her, man, I'm not with her. But you miss her. Yeah, ngiyamkhumbula, umkhumbula mfethu. Mina bengithanda vele ukuthi mfethu bengifuna ukuba nabantwana naye, ngifuna ukuba nofamily naye. Nami it was like that. Ngangifuna ukuthi mina noma ngumntanami, ifamily, angifuna umntanami lokuthi uyobona ubaba, uyobona ubani bani. Uyayibona Angifuna le. ukuthi, but it will never happen. Yabona, namanje I try to see someone, I try to maneuver, you understand? Yeah, bengibuyela kuTinder nano, but manje gcina manje bengibuyela kuTinder, so hayi, ngiyakuthi abantu abasemhlabeni man, but still ngiyayenza, ngiyalike. Abagqoki. Abagqoki ngapha, ngiyalike, yabona, ngilike kunjalo, ngiyabona ukuthi hayi manje lo, yabona, but the inner me ufunani la, ufunani la? Yeah, man. Yabona. You'll get a good woman, Mshibane. Even me, it's been how many years, Kanda, now? 2 years, eh? You see, yours is still fresh. Sengicede lesi, then kwenzakaleni? Ngimthandazele umuntu. Amen. Kwenzakaleni? Meet someone vele khona, but angihlangananga naye. Ngithola inamba yakhe, sikhuluma, athi umzalwane uceda ukuzalwa kabusha, una 5 months, yabona. So ngiyambuza ukuthi, ngiyambuza nje, ngiyaxoxa naye, yabona, ukuthi ngibhenya nje ukuthi mina phela angeke ngikwazi ukuba intimate naye, yabona, I cannot, kumele sishade kuqala, yabona. So ngiyambuza, ngizi athi, "Hayi, manje sizokhuluma ngeBhayibheli nanani." Ithi, ayazini, hayi hlek, angakabi ready man, hayi. Yeah, so Angakabi ready. Umama likhona, umama adazile Monday, abomama laba ade abazile base umama khona, umama ufikile ku izolo, ya, izolo. Bangibuza bathi, "Mzalwane, vele ufuna umuntu?" Ithi, "Ah, ngiyamfuna umuntu," yabona. Ngithi, "Ah, ngiyamfuna vele." Ah, wathi umama, "Hayi mzalwane, kumele ulaphe kucala. Ungafuni umuntu ngokwakho, uyahila, ungafuni umuntu ngokwakho. uNkulunkulu uzomletha umuntu if Uzomletha. kuwumuntu, or uzongena enhliziyweni yakhe if kowakho." You understand? Akuthandi, yeah. Amthambise nana namlungise. Nami sengilinde Yabona? nje ukuthi ayongena somewhere. Hayi, bro, you'll come back for part 3. Thandaza. Yeah, 'cause manje Yeah, you'll angizathi come back mina ngiyenza. Yeah, you'll come back for part 3, Mthemba. Please come back Wednesday, next week Wednesday. Yeah, before Or Saturday. I'll let you know. Ngizokwazi oh, schedule. Siyasebenza lenqwele phela. Konje umngani. Aningathi. Ayibona inkazimulo ndoda. Yeah, hey, uyabonakala, uyabonakala. Akubona uphawu kaKristu. Uyabonakala. Hayi, ngiyavuma, ngiyavuma. Uphawu bafethu, uphawu uNkulunkulu, umusa. uNkulunkulu usebenzile. uNkulunkulu mamela mfethu, into engifuna ukuyisho futhi. Mamela. uNkulunkulu uyazithanda izifebe mfethu. Uyazithanda izifebe, makathanda ubufebe. uNkulunkulu abathanda abadlwenguli, mayithanda indaba yokudlwengula. uNkulunkulu iyabathanda abonyawupe, mayithanda indaba yobunyawupe. You understand? God loves sinners, bro, but God doesn't love sin. Yababili benabo basindiswe mfethu. Kumele basindiswe. Into engifuna ukuyisho, Mr Chris, Mr Gandhi. Bafethu, i520 lesa speaker lesa, I need i720. Ngiyayidinga i720 wena bhuti wami. Kanti ila. Ilight. So yeah, ngathanda ukuthi abantu abafuna ukungidonate ngithole ispeaker le 720. I need to go big now. And I need to get ama pamphlet, I need to get a T-shirt, because abantu la, abantu bamthatha uJesu. Abantu bamthatha uJesu, baningi abantu bamthathayo, mfethu. God is with me, believe me, he is with me. Bamthatha abantu, bengishumayela noma athi ngiyahlanya, bayamthatha abantu, bayamthatha. But manje into engishayayo, njengoba bamthathile, I need to get back to them, understand? So bengikhuluma nomunye, the man of the spirit, the man of prayer, la bantu abathandaza 5 hours. Uguy uthi, "Ayazini mina wenzeni, amo print iskipa, ube ne TikTok yakho ne WhatsApp number yakho, ukwazi ukukhuluma nabo, uyabona, ukwazi ukubathandazela," because i prayer ibalekile, ibalekile i-prayer. So yeah man, ngidinga abantu bangixhese kule movement le. This is not my movement, highlighted, asi movement wami. God has called me, uthi, "Hamba Thembe, shumayela ivangeli esitradeni, ngizoba nawe." You understand? uNkulunkulu unami, hayi ukuthi ngimi, it is God, umsebenzi kaNkulunkulu. So abantu ngicela bangisize, baxhese lo msebenzi kaNkulunkulu, because ngixhesa umuntu eyi-one, lo muntu lo njalo kuye nje namanje ngisene 200, understand? Mina ngigibele ngile abantu abakhonayo, ngicela basize kule movement, that's all. Siyabonga kakhulu, Mthimbane, ukuzivakashela athemba ungazangazi umuntu ukuthi Mthimbane. Yeah, Mr. Chai Chai. Chai Chai. Amen. Siyabonga we Mr. Chai Chai. Me, I do the best show, even James knows. Otherwise, kinda we are.